bene-trailer beyibeka edladleni ebesebenza ngayo. Sithi kwanomuntu oyifunayo, yabo. Eish. Ngilo ngithi akuyona yami kwaze wafika usuku lana mangiswakhe ingenanto khona. Ngamane ngayicabanga indaba yakhe. Sahlangana naye lo malume ukuthi cha akeze nemoto shothi nami ngabona usuku right ukuthi aphume. Safike sayidonsa sahamba naye. Ngikufika-ke sebuya ntambama i-trailer yekho kwangazi ukuthi manje shothi into efika yantshintshwa abantu. Bahamba-ke nokusesha bethola ukuthi mina ila ngamane ngaphinda ngingabuyela ekhaya ngoba ngibalekela lezo simo. Eyibiza le trailer. 20 mabranda abakhulunywa ngathi mayisho ukuthi uyithenge ngemali engakanani. Nale mali mina ngidayise ngawo ngamanye abothi ngimboleka. Eish.